uNkulunkulu akakulonda uphile bhushubule pastoningi ukubalula ufanele ukuthi yaqikelela ukuthi namba since akuba imember kusongo 9 ya 5 ntambama Monday to Friday kuphela ungaTsaphi sibeka kudala amaphupho njengejwayelo usicelo madla sicelo mdladla oyimember ye-channel uthi ke sanibonani bahlonipheki ngicela ukuchazela iphupho ngopheka izinkukhu ezimhlophe ezintathu esithathu ke iyiqhuje lemhlophe izise emsamo inkinga kuma ke ngisiphupha ziyalwa nami zifuna ukungcofa ngiyabonga so izinkukhu besise semsamo iqhude nezinkukhu kodwa nje ngaba izinkukhu zodwa zilwe noma izinkukhu kuneqhude kuyalwa nake singakusho one kuyenzeka uma uphupha izinkukhu noma izinkukhu ubupha olubi uma izilwa ngoba lokuthi kungenzeka ukhombisa ukuthi kunabantu abangazwani ekhaya abadinga ukuthi bahlaliswe phansi kwenziwe inhlambuluko shule inhlambuluko ngenzeka laba abantu ithinta nje abantu besifazane ababili nosiso yedwa uma ukuthi ke bekuyinkukhu nezinkukhu ezimbili eqhulu ukuthi lengxabane khona noma lelo daba ufuna ukuhlalwa phansi lilungiswe lithinta abantu abathathu kungabe wesilisa nabesifazane ababili yabona kodwa ke sibheka nje ngokwesintu uma uphupha izinkukhu kuzoba uPaul bomazilwa olungasho ke kungenzeka empilweni kudingeka inhlambuluko yesidalwa ngenxa yokuthi kunombango omdala wabantu abangasekho abahamba beqabene ongaba ke ikhehle nesithembu lompela somsindo namakhosikazi leli dinga ukuthi ilungiswe noma uyikhehle ethile nabodadewabo abathile noma nabesifazane basekhaya ongabo abantu basekhaya abanengxabano kodwa ikhomba leli ukuthi ke kukhona abantu abangasekho ababa nomsindo wagcina ungalungisiwe lokhu lento iyaphakama nje manje ufuna ukuthi ngabe iyalungiswa yabona number 3 omunye angayibheka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha izinkukhu kuzoba uPaul kuma zilo lokuthi kungenzeka ukhona ukuthi kunomsindo odinga ukuthi ulungiswe ophakamayo izidalwa ozibiza noyiphahla ukuthi kungenzeka lezi zidalwa wena ozama ukuyiphahla noma uyibiza zisembangweni uzidinga mhlawumbe kunento eyinkulumo kunento eyomsindo eyenzeka othi noma uthi uyasondela uyaphahla noma uyakhuluma noma uyabiza noma ubika usizo lwakho noma ubika inkinga zakho kodwa kuphakamela into eyinkulumo kuphakamela into eyingxabano lento bese idinga ukuthi ngabe ilungiswa kuqala yona nduba ube umuntu osondela ke ngokuphahla noma osondela ke ngokwenza izicelo siyabonga isibheka la kuphi inkukhu zilwa kakhulukazi ezalo zilwa kusho emsamo ukuthi lento imbi ngempela emsamo ihambe uthinte lento umsamo kakhulu le yalezi idalwa siyabonga noma yalabantu abalwayo kanza kwethu i-channel ngizoretire kuchazela amaphupho so uma unesifiso sokuthi ke uyisense channel you can make an offer put an offer on the table mina amaphupho sengizochaza privately so yep imakhambe kahle